I have always said that happiness comes from within. The best recipe for happiness is to have positive energy and positive thoughts and or thinking processes. Do not expect anyone to make you happy. If you expect people to make you happy, you are missing the mark. However, if there is anyone in this world that makes you happy, that is a bonus. Thus, validate yourself and praise yourself and be proud of who you are. Somehow, I guess it is from this premise that Dalai Lama once said, and I open quotes, "The purpose of our lives is to be happy," I close quotes. Sanibonani balingani mabhungu namatshitshi. Igama lami nguSpooky N isiZulu. Siyaqhubeka namhlanje nephepha lokuqala. Sizokwenza umbuzo wesibili lona esivame ukuthi siwubize ngokuthi ukufinqa. Kubalulekile ukuthi umfundi azi ukuthi isiqeshana esifinqwayo sinezigaba eziyisikhombisa. Lokho kuchaza ukuthi isigaba ngasinye sinephuzu elisemqoka namanye amaphuzu asekelayo. Yini enye ebalulekile? Okubalulekile imiyalelo, ikakhulukazi umyalelo wokuqala. Yiwona ocacisela kahle ukuthi yikuphi okuzoba yiphuzu elisemqoka esigabeni ngasinye. Ake sibekise ukuthi umyalelo wokuqala ungaba noma ungama ngalolu hlobo. Ake ngifundeke. Finqa lesi siqeshana esimayelana. Uyabona mfundi, uyabona thisha, amagama azolandela emva kwaleli gama elithi esimayelana yiwona magama akutshelayo ukuthi esigabeni ngasinye lokho ke okuzobe kumayelana nalokho khulunywa ngabo yikona okuzoba yiphuzu elisemqoka. Ngenza nje isibonelo. Angizukwazi ukuthatha iphepha noma la ngonyaka odlule ngoba kuhlale kuphuma isiqeshana esisha njalo ekufinqeni. Ngakho-ke okubalulekile lana ukwazi ikhono lokufinqa. Ake siboneke. Nasi isibonelo somyalelo wokuqala engizikhandele sona. Finqa lesi siqeshana esimayelana nokukhathazeka kwabazali namhlanje ngezingane zabo. Usebenzise amagama akho angedluli kwangama-80. Isiqeshana sethu sokufinqa sinesihloko esithi ukukhathazeka kwabazali ngezingane zabo. Uyazi-ke nawe mfundi, lesi sihlokwana sibhalwe ngosonhlamvukazi noma ofeleba. Ngaphambi kokuthi siqale ukufunda isigaba sokuqala,
futhi-ke ngicela ukugcizelela ukuthi isona kuphela esizosenza ngoba lana sesiyalazi iphuzu elisemqoka. Iphuzu elisemqoka ukukhathazeka kwabazali ngezingane zabo namhlanje. Yilokho nje. Amanye amaphuzu azobe abhaliwe lapho ayasekela. Ngizofunda isigaba sokuqala. Ngizothi ngingafunda umusho ngamunye ngichaze. Sifundeka ngalolu hlobo. Abazali banamhlanje bayazithanda izingane zabo kakhulu. Bazithanda ngendlela encomekayo. Ake ngibuze sakuchaza. Lo musho engiqeda ukufunda uhlanganaphi nokukhathazeka? Ngakho-ke akulona leli iphuzu elisemqoka. Yiphuzu elisekelayo. Angizukulibhala phansi. Umzali ngamunye ubabele ukuthi ingane yakhe ibe ngungcweti futhi ibe yingqungqulu kulokho ekwenzayo. Yingakho nje umzali engenandaba nokubhadala noma ukukhokhela isifundo noma izifundo zengane yakhe ngemali eshisiwe. Ngizobuza sakuchaza futhi. Kodwa lo musho engiqeda ukufunda uhlanganaphi nokukhathazeka? Ngakho-ke nalokho kuseyiphuzu elisekelayo. Siqhubeke. Ubugebengu namhlanje sekwaba yinsakavukela umchilo wesidwaba. Yilokho okwenza abazali bangabuthi qothu ebusuku bekhathazekile ngezingane zabo. Lo musho engiqeda kufunda yilona-ke phuzu elisemqoka ngoba umyalelo ngenhla ushilo wathi finqa lesi siqeshana esimayelana nokukhathazeka kwabazali namhlanje ngezingane zabo. Uthisha ngamunye la usezothatha-ke isinqumo sokuthi iy'ngane zakhe uzifundisa ukuthi zilidwebele leli phuzu elisemqoka noma zilitomule zilibhale phansi. Okwesibili, the gist of the matter is for us ukuthi sikwazi ukubacija abafundi ukuthi bakwazi ukulibona iphuzu elisemqoka. Uma ngabe sebekwazi ukulibona, yingani singathi abasiyekeleke manje isigaba bangaqhubeki naso? Ngoba phela vele it's time wasting and very tedious. Bazokwenzani ngamaphuzu asekelayo ngoba abazuthola amamaki? Akathi nje uma seqedile ukulibona iphuzu esigabeni ngasinye aqhubekele kwesinye isigaba kanjalo kanjalo. Ake sibekiseke. Umyalelo wokuqala ubuphinde uthi umfundi akasebenzise amagama akhe. Lokho akuchazi ukuthi umfundi kufanele iphuzu aliguqule lonke. Kodwa-ke kuchaza ukuthi angakhetha igama elilodwa noma amabili awaguqule. Ake senze isibonelo. Ubugebengu namhlanje budlangile. Yilokho okwenza abazali balale obenyoni ebusuku ngoba bekhathazekile ngezingane zabo. Bafundi nani balingani bami, ngishintshe nje kuphela isimo sokukhuluma esithi insakavukela umchilo wesidwaba. Ngasebenzisa igama elithi budlangile.
Ngaphinda futhi ngaguqula ngashintsha amagama athi abazali bangabuthi qothu ebusuku. Ngasebenzisa isimo sokukhuluma esithi balale obenyoni. Ngiyabonga balingani bami, ngiyabonga bafundi. Ngizogcina lapha okwanamhlanje. Niyathandwa. Ungakhohlwa ukusubscribe kunama-channel amathathu. Eyokuqala yiyo yona le isiZulu Grade 12 Intervention. Eyesibili The Curriculum Breakdown Grade 10 to 12. Eyesithathu isiZulu FAL The Chat Room.